Ngithanda ukunibingelela futhi namhlanje ekhasini lethu esichaza kulona amaphupho esike sithanda ukuthi-ke siphinde sidlulise neminye futhi imiyalezo ezizifundo esike sifundisane kuzona ukuthi uma ngabe kuthiwa unenkinga enjengalena ngabe wenze kanjani-ke ukuze ilunge leyo nto. Namhlanje-ke nginesifiso sokuthi ngike ngichaze ngokuthi ubudlelwane bomuntu onedlozi buma kanjani, ukuphila yena uphila kanjani kahle kahle, ukuthi idlozi liphi esuke limfuna ekwenzile nesuke lifuna angakwenzile kuloyo muntu athandana naye noma kuloyo muntu ashade naye-ke. Igama lami nguHlengiwe Sibongo Wambotho. Namhlanje-ke nginesifiso sokuthi sichaze ukuthi kwenzakalani ebudlelwaneni babantu ababili abathandanayo uma oyedwa wabo engenwe idlozi lomuntu ongasekho omdala. Ake ngithi ngumuntu wesifazane ongenwe abantu abadala abamakhehli. Kwenzakalani-ke lapho kuwena na? Niyabazi-ke abantu abadala bahlezi bebadala. Uma uthandana nomuntu wesilisa ongenawo umoya yena wokusebenza abantu, into yokuqala nje ezokwenzeka kuyena ngawe wena muntu wesifazane, idlozi lakho wena lizombuka limthathe njengomuntu ongazi lutho, oyingane kakhulu. Ngobani na? Ngoba phela bona bazi okuningi yena angakwazi. Kuzoba yileso simo esinjalo okungase uthola ukuthi bafise ngazi ukuthi bengamthuma izinto ezithize, bamthume lokhu bamthatha njengomntwana. Kwenziwa kanjani-ke makunjalo-ke? Kuye kube sekuba ukuthi lo osuke uzwana naye ukuze bengaphakami labantu baxabane naye bamthathe ngaleyo ndlela, kuke kube khona okuthize fanele akukhiphe, akhunge laba bantu ebehlise, azincengele kubona, abehlise indlela abambuka ngayo nendlela abamthatha ngayo ukuthi uwumntwana kubona, uyingane akafanele ukuthi asondele kubona, futhi ungumuntu wesilisa okubacika kakhulu ukuthi angikwazi ukuthi ngiyinye indoda ngiphinde ngithintwe enye indoda. Kuba into kanjalo, kanti cha, isimo esenzeka phezu komuntu wesifazane awukhethwe idlozi lakubo eliyamakhehli. Kuyenzeka-ke lokho kakhulu. Uma kwenzeka lokhu, ukuthola ukuthi owesifazane uyena usemba nezwi kakhulu okudlula owesilisa. Lo wesilisa yonke into ulandela uzwa emumva kwalo osuke emphethe. Lo wesifazane uzibona noma isimo asiba uyena uba umuntu okwazi ukufila, okwazi ukufika nezinto eziningi okufanele suke zenziwe phakathi kwalobu budlelwane obukhona phakathi kwabo. Futhi kuba nguyena umuntu oba nomqondo osheshayo ukuthi izinto fanele zenzeke kanjani. Uthola ukuthi lo wesilisa akulula ngokuthini, vele phela lona akakhulumi ngokuthi uhlakaniphile, kodwa ukhuluma ngoba abantu abamphethe lento aseyiphila sebeke bayiphila kudala, bayasazi isimo ukuthi masinjena silungiswa kanjani ukuze sibe yilesi simo abasuke befuna kube yisona-ke. Yingakho kuthola ukuthi owesilisa yonke into eningi seyizwa kulona wesifazane, hhayi ngokuxabana. Ngisho bakwethu lapho umuntu ecabana khona nawe efuna ukukontrol, kuyazenzakalela ukuthi nalo owesilisa abuke wena owesifazane ekuthembile kakhulu, ingekho into akwazi ukuthi abe negxathu lokuyenza, engakwazanga ukuthi akuthokozele, akujabulele ukuthi mangase ngikhulume nalo muntu lona engizwana naye, ngiyazi lento ukuthi izolunga. Angikhulumi ngomuntu odlisiwe mhlampe kanje wesilisa, angikhulumi ngalokho, angikhulumi futhi ngomuntu othethisiwe, othethiswayo. Ngikhuluma ngala uthola ukuthi khona umuntu uyamfikela yena ukuthi uma into yami ngifuna engazi ukuthi izophelela la igcina ilunge la, ukabe nesimo sokuthi ake ngikhulume nomuntu wami, nomama wasekhaya, noma wengane mhlampe uma ukuthi nizwane nisesigabeni lesi enikusona. Uthola ukuthi izinto eziningi uzothanda ukuthi ayidlulisele kuwena, nikhulume ngazo, kuyima ezenza zigcine futhi zibe impumelelo. Isikhathi esiningi uba umuntu wena oba usizo kuwe
kuye njalo ey'ntweni asuke zenza. Okokuqala lokho. Loyo muntu onjalo kusuke kumele ukuze leyo nto ingagcini isihamba ngaloyo ndlela nje unomphela. Kufanele akukhunge bakwethu, amkhunge loyo muntu loyo onemimoya enjalo, ongumuntu wesifazane. Ngoba phela umuntu wesifazane uyena ofanele ehlele ubani? Umuntu wesilisa. Uma embona ukuthi unjalo umuntu wakhe, akazame ukuthi ehlisele abantu abaphethe lo muntu wakhe ukuze kuzokwazi ukuthi bakwethu naye ashaye umthetho ngendlela efunwa abantu bakubo-ke. Ngiphinde ngize kowesilisa. Owesilisa-ke uma kunguyena onabantu abadala bamngenile ezwana nowesifazane, lo owesilisa kuba lula kakhulu kuyena ukuthi zonke izinto zakhe azenzayo ziqonde, noma inkulumo azithula kulo wesifazane zenzeke njengoba zinjalo, ngoba phela vele bakwethu kusuke kufanele ukuthi owesifazane athobele lo owesilisa. Akuhluphi lokho kakhulu. Kwenzeka ngale ndlela afisa ngayo, zonke izinto asuke ey'fisa zenzeka ngale ndlela yena afisa ngayo, ukuze ukuye phambili angaphazamiseki. Ngibuye futhi ngize la. Uma owesifazane nowesilisa besebudlelwaneni noma bashadile noma ngabe abashadanga, uma kuyiwa endaweni yasekamereni ukuthi yiziphi noma enkonzweni yasekamereni yiziphi izinto ezike zibe nzima uma engamkhungile, uma futhi kunezinto eziningi ezikweleteka kuye lowo muntu wesifazane, yiziphi izinto ezizoba nenkinga phakathi kwenu, zibe zidalwa yini? Lalela. Mhlambe unoma wengane onemimoya, yizingane awuyikhokhelile, yizingane awuzihlawulile, yizingane awenze nje lutho. Lalela-ke, amakhehla aphethwe lowo muntu ahlala avuse ulaka phezu kwakhe olwenza ukuthi bebone ubakweleta ngokungaphezulu kwamandla. Wena muntu wesilisa ozwana nalowo muntu othola ukuthi nemimoya yakhe akusiyona eyokuthi isebenze, imimoya edluzela imgadayo yena. Uba lo muntu lobo bantu balowo makhehla baba nolaka phezulu kakhulu kuwe, okwenza ukuthi zonke izinto mase beziwisela phansi, bephinde bebe nololaka lokuthi konke ofanele ngabe ubenzela kona okuhle bangakuthembi, babe naloko okuhlala belwe nawo, bakukhomba ukuthi uyingane, ingakho lokho ungakwenzi, uyingane, ingakho lokho akufanele ngabe uyatshela, kufanele ngabe uyazenzela. Bahlala bekuthethisa. Ake ngisho nje kanje. Hayi kodwa uthola ukuthi bazokuthethisa ngomlomo wakhe ukuthi ngomlomo. Cha, uthola ukuthi lento iyenzeka ngaphakathi kwakhe, emoyeni wakhe, enhlizweni yakhe. Uthola ukuthi iyenzeke ngomzimba nangenhliziyo nangomcabango nangomoya nakho konke, kodwa uthola ukuthi ulokhu ethule engakutsheli, noma ulokhu ethule ezibona lezi zinto ukuthi hayi engathi uthi lo hayi angimuzwa kahle, angimboni kahle, kanti ibona. Kuzohamba kuhambe ugcina kuze kufika enkonzweni yasekamelweni. Uma wena lezi zinto lezi ungabe umuntu okwazi ukuthi ayisukumele, umkhunge futhi lo muntu kuze kwehle lonke lolu laka, bekwazi ukuthi bakulinde abantu bakubo, bengahlali bevumbule umsindo, kube khona umsindo ovunguzayo kulolu thando ninalo-ke. Kwenzakala kanjena-ke, uma ngabe kuthiwa ube naye lo muntu, uhambatha nawe, lala naye, wena muntu wesilisa, kuzoba ngenzeka ukuthi kube khona ukugula kuyena, hhayi ukugula nje okunomphela. Uthola ukuthi usephathwa yinto mhlampe esinyeni ebuhlungu, noma usephethwe iqolo, noma usekhathele nje umzimba wonke. Hhayi ukuthi ukhathele ngoba ekhathaze ukuthi cha, hhayi ubuphezu kwakhe impela. Cha, angisho lokho. Angisho lokho. Ngisho nje lokho ukuthola ukuthi ukhathazwa, uphelelwa amandla. Uphelelwa amandla, omunye uthola ukuthi uyaquleka ngaleso sikhathi, or uthola ukuthi omunye uwe wena muntu wesilisa uzothi la ngaphambili kuwena kunganyakazi, kuwe ungavuki bakwethu. Ake ngisho kanjalo. Ngiyayikhuluma le ndaba ukuthi angingena umuntu othanda ukukhuluma kakhulu ngezinto ezikanje, kodwa manje ngizama indlela ukuthi ngikuveze ukuthi kukanjani. Ngaphambili kuwena uzowa. Athi mayethi use-right ukuthi ungaqhubeka ulale naye, uthola ukuthi inkinga ibe kuwena.
Uyabona leyo nto leyo, uthola ukuthi wena ngasikhathi ungenankinga, inkinga kuyena akasafuni. Ushintsha manje, uthe kade ethanda njengamanje akasathandi. Uyabona? Imizwa yakhe ayisheshi futhi umuntu wesifazane onabantu abadala ayisheshi ukuthi ithi cha manje sengifuna ukulala manje namanje. Akabe umuntu okanjalo, akayena umuntu olala manje nabantu, umuntu onabantu abadala bamakhehla. Cha, kubi kanjalo. Abamfuni umuntu wesilisa phezu kwabo. Abanye kuze kuliwe uthe uma engaphezu kwakhe kufika isidina sento nokuthi kube abe nanamandla, omunye ayithole sephushiwe sewe phansi. Kuningi okwenzakalayo bakwethu. Angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa nje kuba izinto ezikanjalo. Kodwa kowesilisa kuba lula uma kuyena ovumile ukuthi uma kuyena ofuna ukuthi kube nenkonzo yasekamereni enale mimoya, kuba kulula kulo wesifazane ngoba uthobela yonke into ngoba uphethwe abantu abamakhehla. Kuba lula nje kakhulu umuntu wesilisa uma kunjalo. Oyinkinga kakhulu ilo wesifazane ngoba kugcina kube owakho umthetho nje othola ukuthi sekurula wona. Afanele into efanele uyenze ukuthi ukhunge lowo muntu loyo, uzincengele kulowo muntu loyo ngaso sonke isikhathi ukuze labantu bekwazi ukwehlela, bekwazi labantu uma futhi noma ngabe kuthiwa uzoba nenkonzo yasekamereni kuyena, awuvele uthi woza lawe mama ake sicha. Kuba khona indlela ofanele wena uzincengele ngayo, kube khona lezo zinto ezithize ozomenzela zona ukwehlisa laba bantu laba. Ayizo lonto futhi ube umuntu oba open kakhulu kuyena ngezinto ezithize zobuwena ngoba bahlala bakubheke bakwethu ngiqinisile, angidlali njengoba ngikhuluma le ngiqinisile. Uthi bahlala bakubheke bacikwa nawo ubali ukuthi yini yona le ufunani. Uyabona nje kuba into enjengalezo bakwethu. Uthola ukuthi ke manje sekunzima uzothi uyakuyena badle ekamereni, uthola ukuthi awazi nokuthi uzomqala ngakephi. Uthola ukuthi awazi nokuthi uzokhuluma uthi nawe usaba ngisho ukukhuluma. Akufanele bakuthi usabe abantu besifazane bethu ngoba nakho sithi bangenwe imimoya, kodwa asikulungiseni ngendlela. Yabona, uncenge laphana. Kona angifuni nje mina uqamba amanga ukuthi uma uzwana nomuntu wesifazane onemimoya inzima leyo nto inkulu ibuka njani. Cha, usuke kukahle kuwena ngoba ayikho into eningi ozoyenza. Uyangizwa na? Ayikho into eningi ozoyenza. Okwakho nje ukuthi uma uthole leyo ndlela ukuthi umenzele leyo nto enhle, engakwenzela yonke into. Ezo leyo nto leyo uyakwazi ukuthi akunakekela akugade ngayo yonke amaphusheni uyakwazi ukubona, ngomoya uyakwazi ukubona. Kuningi ukwazi ukubona noma ujola ke futhi kuyinkinga ke lapho ke. Kodwa nje uyakwazi ukuthi lezi ingozi osuke uzohlangana nazo, angikhulumi ngomuntu mina osebenzisa umuthi, ngikhuluma ngomuntu osuke engene nje idlozi. Ngichaza leso simo leso ukuthi usebenzise ini kuzokwazi ukuthi uyaconnecta kakhulu na uhlezi ugadekile ngoba uyingane ngaphansi nje emakhahleni, kodwa futhi bayakwazi ukugada ngoba bayazi wena uyingane yabo ebasizayo. Uyabona? Ngicela ungakhulumi kakhulu bakwethu, angazi noma ngichaze kahle. Le ndaba le yangihlula because angikwazi ukubeka amagama ngiwaqoshamisa. Angene umuntu onjalo, ngicela kuma lapho, ngiyabonga.